Ngizothatha leli thuba sibonga lele nsizwa kaMpungose uThibela Sokalentombi ngomsebenzi omuhle awenzayo kuyona yonke leminyaka. Namuhla umenyezelwe njengenxusa lakwa-Dime Creation, khangisa ngey'mpahla ezinhle njengoba sibona lapha ey'thombeni. Umlando-ke lo umfo kaMpungose phansi eMandaba eNkandla ukuthi njengegidangoma, njengegida song, njengeqhaza alibambile emsebenzini kaKhuzani yonke le minyaka, athole ithuba eliyinqayizivele njengokukhangisa ngey'mpahla zakwa-Dime Creation. Siyambongela kakhulu, amava akhe ayabonakala kakhulu uThibela, ingakho sezathiwa ne-recognitions ukuthi ena bemnika ithuba lokuthi akhangise ngey'mpahla zabo. Siyathemba ukuthi nabanye abakhona vele endimeni bazolithola leli thuba leli, kungagcini kuba uThibela kuphela, kuvulele nakwabanye abantu. Siyazi ukuthi uMaskandi umculo kanjani, umculo onzima, imali nokungaveli. So uma kuvela amathuba njengalawa kuyajabulisa kakhulu. Siyacela ukuthi-ke bengawalibali amagidangoma akhona nakwabanye abaculi bawabheke. Nawo anethalente, nawo ayakwazi ukucula, nawo ayakwazi ukwenza yonke nje into, akukho angakwazi ukukwenza. So into enjengale iyajabulisa, inika nethemba ukuthi umculo kaMaskandi uya kwi-right direction. Akuzomele singakuthathi-ke kancane lokhu, sikuthathe njengento enkulu, sithathe ngokuvuleleka kwezinto ezizayo. Phinde futhi kwaqala khona eMandaba, izinto ezinhle ziqala khona. Izinto ezinhle uma zenzeka khona kuzoba nokuthalalisa, kube ngathi mhlawumbe into enganakwa, kodwa kuyothi uma sekwenzeka sekwenziwa omunye sobe sesitshelwa, sesibeleselwa, singasakwazi nokulala. Kodwa ungena ku-Facebook ubeleselwe ngale nto ekubeni lento ike yenzeka, bangakhalalisela lokho. So ngiyafisa ukuthi nabanye abantu bekhalalisele le nto eyenzakalile, bayincome, beyituse, bebafisele futhi nabanye ukuthi yenzeke kubona. Okuyinto ekhulisa uMaskandi. Amathuba omsebenzi mancane kakhulu, ayamfemfu. So if bewakhumbula abafowethu laba abagidayo, because badala kuzona iy'ngane, ngeke babize ngabafana bakhulile, angeke ukuthi abafana abagidayo, abafowethu abagidayo obaba bemizi bebakhumbule nje impela amakhampani. Siyathemba ukuthi namanye amabhinca nokugqoka ugoda agqoke izinto ey'ningi bewakhumbule because afaka imali eningi amabhinca kunesikhambi impahla le egqokwa e-South Africa. Bekuyilokho, siyabonga, qhubeka njalo Thibela Sokalentombi. Mpungose ushayine, ithuba lakho linalo ukuthi uphakame empilweni. Siyabonga.